aqala ahlala eduze kwami acima iTV ngoba ngangihleli edining athi asinyuse ekamereni konke uyithatha ufuna ungikhombisa yona futhi anginyuwe na ngekamereni njoba sengifike ekamereni athi hayi angikhumula iskipa ngithi awumem ngoba nathi hayi khulileke isikhumula iskipa aqala sondele na akhumule yangiqaqe iblue konke lokho ngithule nami angazi ukuthi ngenze njani ngiyaqala ukuba isimeni sekanjeni ngoba ngangisamncane ngina 14 years ka grade 9 njoba enza konke lokhu athi ngithule ngingatsheli umuntu akwenza ukwenzayo sikwenzayo angifica ngamuntu vele la endlini hayi endlini kangekho umuntu ngoba yena washo ukuthi uhlala nomfana wakhe kuphela umfana wakhe wayengekho okay endlini kwenzayo kumina konke lokho ngangiqala ukwenza izinto ezikanjeyana ezabantu abadala ngoba bengakazi ngibe nentombi ngisho amantombazane esikoleni behlezi ethi indaba nginganantombi yonke lokho bengiwasaba nje amantombazane ngikhule ngiwasaba uyaqala ngalesi sikhathi ngangiqala okay njoba senginaye ke la sesikwenze konke lokhu ngangisengihleli ngicabanga ukuthi sekuqeda ukwenzala sengicabanga yonke lento lesengisaba ukuthi ngabe lento umeme ngayiphinda yini futhi noma umthetho wakhe into ajwayele ukuyenza kwabanye abafundi mhlawumbe mina ngazi Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Africa Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350 sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-R1000 nje kuphela. Ungakhohlwa especially zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela walala wasala wavuka wayithatha ziyaqala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So sivakashele ke namhlanje na kanjani khona lento abamgila ngayo uzosichazela ke kabanzi noma usepholile noma akakapholi. So okwethu nje ukuthi sibeke indlebe siza ukuthi khamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lendawo la usuka khona nala ukhulele khona. Ngisuke eMlazi ePhilani. Ngikhulele khona elokishini Philani namanje ngisahlala khona. Oh all right. Ngicela sivele sihlala phezulu kodaba. Ngicela ungichazele nje kahle ukuthi bagila ngani, kwenzakalani and uqale eqaleni kuze kufinyelele la khona wagile khona. Shuthi ngumuntu ofunda eThekwini. Ngifunde ngisuka eMlazi ngiye eThekwini ngifunda khona ebangeni lesi9 ngifunda ugrade 9 kwakunothisha wayengifundisa ngenza imaths kuyena shuthi lo thisha lona sesihlezi nje ukuthi ngumfundi oaverage kodwa bezama kakhulu ngoba ngibona abanye bethola ama-award nami ngicine sengifuna ukuthola wona lo ma-award. Okay. Nothisha kube khona olunye usuku nje ngimcele ukuthi angisize kwakuyi-break wathi hayi angifike after school. Okay. Ngifike after school ngingamtholi shuthi ngiphinde futhi ngizame ngakusasa. Uthisha wesifazane wesilisa? Uthisha wesifazane. Okay. Wayemncane nje ngomzimba ngilingana naye ngokwe-height. Okay. Hambe ngiye kuyena usuku olulandelayo ngifike kuyena angazi bebukani kodwa nje ngimthola nje ujulukile yonke lokho nginganaki nami athi hayi kuyashisa akhulume nami
should vele wakwasizwa ngoba ngumuntu othanda nama-game kakhulu besinokuxoxa eklasini nabangani bami Okay. asizwe sikhuluma ama-game Amagama kanjani? e-PlayStation Okay. kakhulu njengoba ngifika kuyena njalo ngikhulume naye ngithi mem ngicela ungisiza ngalesibalo esikanje nanje siyave singihlula kwi-maths angifundise lesibalo lesi angifundise sona singihlule hamba athi angifike ngolesihlanu kuyena after school futhi After school mhlambe la uyakhona uya eclassini esehleli yedwa noma uye officeini lakhe? abe ngimthole officeini lakhe esehleli yedwa Okay. kushayo lesihlanu ngifike kuyena officeini lakhe athi hayi ungithathe isincwadi ngiyoyibe emotweni khona la ngifuna sidlule khona sambe bekincwadi sidlule egarage phinde sibuye athi uzongibona ngoMonday ngoba khona la iphuthuma khona kulunge ayikho inkinga Egarage seniphumile esikoleni ngisho. sesiphumile esikoleni Okay. and futhi wayengihlalisa phambili esikhathini esiningi angithinta amadolo kodwa nginganaki nami ngoba hayi ngitshela ukuthi nje hayi ngoba ngumfundi uyangithanda ezuthisha ungikhonzile. Okay. Hambe futhi kwakuNovember unyaka usuzophela ngoba kwakuseka ama-exam la okugcina ngilidinga impela usizo ngoba ngifuna ukuphasa. Okay. Hambe njengoba sekuMonday ke ngiyacabanga kusasibhala futhi sasizobhala kulezi ayinsuku akukhona into esingafiki kuzona ngoba abanye babe sebeqalile. Ngifike ngoMonday njengoba wayezizwile ukuthi vele nama-game ngiyawathanda akhulume nami athi unayo iPlayStation lapha endlini yomfana wakhe nawe uyakwazi ukuyidlala ngingafika ngizoyidlala naye. Ngithi hayi mem after school vele hayi sasisheshe futhi ukuphuma ngalo la siphuma ngo-12. Okay, because niyabhala. Yeah. Oh, all right. Athi hayi asambeni njengoba sihamba naye endleleni adlala lezi ngoma zakhona zesingisi slow jam mina ngangiphethe ifoni futhi ngiyinakele ifoni yami ngiyidlalele yona. Ngithi mangifika sifika naye laphayana ngikhiphisa izinto zonke lezo ngifika khona hawu iPlayStation ayikho. Nginganaki athi hayi beyitshela ukuthi uyishile umfana wakhe kanti uhambe nayo. Ngihlale ke naye ngibona manje yini embeka ekuthenini akhulume ngePlayStation ekubeni wena usebenza kanzima ufuna ukwazi izifundo zakho ukuze nawe uzothola ama-awards njengezinye izingane. Nifike kanjani manje kwiPlayStation? Ukufika kwethu kwiPlayStation ukuthi sasifuna wayengifundisa izinto wathi yena lezi zinto lezi masithiwa uyithanda njengePlayStation njengoba uyithanda ungakwazi ukuyi-understanda kangcono. Ngizokwazi ukuyi-understanda kangcono. Oh, all right. Nami ngididiseke ke kanti ukuhamba kwami naye sifika lapha endlini njengoba ingekho aqala ahlala eduze kwami acima iTV ngoba ngangihleli edining athi asinyuse ekamereni konke uyithatha ufuna ungikhombisa yona futhi anginyuwe na ngekamereni njengoba sengifike ekamereni athi hayi angikhumula iskipha. Ngithi awumem ngoba nathi hayi khulileke isikhumula iskipha aqala sondele naye akhumule yangiqaqe iblue konke lokho. Ngithule nami angazi ukuthi ngenze njani ngiyaqala ukuba isimeni sekanjeni ngoba ngangisamncane ngina 14 years ka grade 9. Njengoba enza konke lokhu athi ngithule ngingatsheli umuntu akwenza ukwenzayo sikwenzayo. Angifica ngamuntu vele la endlini. Hayi endlini kangekho umuntu ngoba yena washo ukuthi uhlala nomfana wakhe kuphela nomfana wakhe wayengekho. Okay. Endlini kwenza kumina konke lokho ngangiqala ukwenza izinto ezikanjeyana ezabantu abadala ngoba bengakazi ngibe nentombi ngisho amantombazane esikoleni behlezi ethi indaba nginganantombi yonke lokho bengiwasaba nje amantombazane ngikhule ngiwasaba. Uyaqala ngalesi sikhathi? Ngangiqala. Okay. Njengoba senginaye ke la sesikwenze konke lokhu ngangisengihleli ngicabanga ukuthi
sekuqeda ukwenzakala sengicabanga yonke lento lesengisaba ukuthi ngabe lento umeme ngayiphinda yini futhi noma umthetho wakhe into ajwayele ukuyenza kwabanye abafundi mhlawumbe mina ngazi ayikhamba hambe kudlula iviki ukudlula kwaleli viki leli and futhi lento esiyenza sasingayifakile iprotection hayi ngangifaka ngalutho ngoba ngeke ngezwe sifunda kwi-elo ukuthi kumele ufake iprotection uyivikele from amagciwane nokunye ama-infection kuthi iviki elilandelayo ngiqale ngizwe sekubaba singaphambili kwami la ngaphambili kubaba nje xa sekuqala ukuba nzima nokuchama washo ukuthi nginobhuti omdala ubhuti wami omdala ngakhuluma naye ngazenza umuntu lento engathi ayenzekanga kumina ngathi yenzeke kumngane nami ngoba ngisaba umtshela ukuthi yenzeka kumina angikhulume naye angitshela ukuthi into kanjalo kumele uzame uhambe ekliniki bazokujova bawenze konke lokho hayi ngitry ngithi hayi mhlawumbe into edlulayo ngakusasa ngivuka sekuwa esikakhulu sekunzima nanokuhamba ngoba sekubhlungu ngempela kusachameki hayi ngisuke sengivula isiqoqoqo sami enganginemali ngiyibekela uDecember ngavela usuyasondela angithathi mawugibele ngihambe ngekliniki lapha eMshiyeni fika lapha esibhedlela njalo fike khona ngiye konesi ngisaba ngaqala ngathola unesi wesilisi ngakhuluma naye ameswa ngiyalela ukuthi ngiye ngakuphi nakuphi fike khona bangijove bangenze konke lokho banginika amaphilisi ngibuyela nje ekhaya amaphilisi ngiwafihlile ngibuka ngathi akwenzeki lutho nje ekhaya vele khona bamdala ekhaya ngaphandle kwabhuti wakho ekhaya bengihlala nogogo no-auntie nomalume wami omdala kunoma umana behlala le Potchefstroom nobaba behlala eChesterville. Mhlambe ke mawubuyela esikolweni uthe nasenibhala ningakavali usasingakavali so wabuyela esikolweni wambona uthisha ngambona kodwa ukumbona kwami ngangisengihamba ngibheka phansi ngoba futhi mina bengumfundi uthanda uzwana nabantu ngikhuluma kakhulu ngijwayele ukuhleka emva kwalokho angiphindanga nganormal futhi ngoba ngangisengithula kakhulu ke manje ke yonke into nje sengisaba ngisho nabantu besifazane njengoba manje sengina 18 lento yenzeka 4 years back. Sure. Manje awukazi uzuzama ukuxoxa kwenye indawo lento. Abengisaba kakhulu. And uyazi uthi replay. Ngeke ungabona ku TV ukuthi hayi into kanjeni into engimele ngabe ngiyayireport. Yes, fanele ureport. But kumanje awukazi uzireport and uthisha ukhululekile yena la ekhona right but wena awukho right. Ukuthi into yangenza ukuthi ngisaba kakhulu futhi ukureport ngoba ngaye ngaqalaza ku TV komabona kude ngabona ukuthi isikhathi siningi umuntu wesilisa mayenzeka kuyena lento abamthathi serious. Vele bacanga ukuthi hayi uyadlala noma uyahlekwa uyahlekwa report nje uyahlekwa. Sure. So yini ofuna yenzeke wena uzube right mhlawumbe ngabe uyafuna ukumbophisa noma ufunani ufuna uzoba right enhlizweni yakho mekwenzeke njani? Ngicabanga ukuthi ngizoba right mhla ngashintsha indawo yokuhlala ngabona nabanye abantu ngoba manje naluthisha emlazi sinakho ukuphambana naye kuyenze mhlawumbe siphambane emoli noma ngimbone kwezinye nje indawo akekho kude kakhulu. Ushaya ngazo sawumbonanga? Ngishaya ngathi ngimbona ngithulele nje. Naye futhi usuke eshaya ngazo sakakubona noma uyabona usuyakubona but ayikho ingxoxo. Yena bengibona ukuthi uyangibona. Esikoleni ngibe ngikhulumisa bese ngithuma kakhulu futhi kodwa ngithule nami njengomfundi ngikwenza kwenzayo. Nasikoleni yabuya ngibiza athi ngingatsheli umuntu ngalento eyenzakalile. Ngiqhube angithulise ngo-R50 athi uzongipha nama marks masibha ama exam angiphasise ngithi ngididise nami kodwa lento iyangidla ngaphakathi ngoba bekunzima nanokulala ngokuhamba ngathi sengenza ugrade 10 phakathi nonyaka kunzima ukulala ngiphupha kambi ngalezi zinto gcine sengiqala ngabhema insango
ngaphuza incika ngenxa ukuthi ngifuna ukusheshe ngilale ngivuke ekuseni ngi-right ngikhohle. But uyabona ukuthi akukho right ukuthi ungayiphilisa ngesidakamizwa ngoba nakho ufuna ubuthongo. Mhlawumbe awucabangi nje ukuthi ku-right ukuthi uye kwi-counselling, ukhulume nje nomuntu ongamazi yokuqala ukumbona ngalolo suku nibe nizohlukana lapho futhi, but ubhodle ngesineke nje sonke, because angisho uzwile manje ukuthi uthe kwenzakala okwenzeka awuzange uzungichazela ukuthi waqala kuphi kanjani ugcine ngokuthi uthi wakhumula ibhlukwe wathi khumula iskip asingenanga angisajula. So awucabange ngelila mhlambe uyalifisa lelo thuba noma ulifisa ukuthi uhlale phansi ubhodle yonke into uyibeke ngokujula kwayo ukuthi kwenzakalani akululeke mhlambe akhulumisane nawe. Awulifisi lelo thuba? Ngisamncane ngisano 14 15 kule minyaka iqeda ukwenza leyo bengisaba kakhulu ngoba bengingazi ukuthi ngenze njani. Isibindi ngize ngaba naso manje sengino 18 ngiya ku 19 ukuthi ngize nalana ngizokhuluma ngalokho, kodwa nje kungihlukumezile kakhulu emoyeni. So uyalidinga lelo thuba le-counselling? Ngiyalidinga ithuba le-counselling ngoba nasekhaya nje abazi ukuthi kwenzeka u1 no2 kanje ukuthi ngadla inkulu. Kona-ke manje unayo mhlawumbe intombi awunayo? Hayi cha, manje nje anginayo. Emva awukaze wazi waba nomunye umuntu embhedeni emva kokuba kade usuka kuthisha? Angikazi ngoba bengidliwe lento ukuthi ngiyasaba makwenzeka lokhu futhi bekuvele kuvunjalo nje ukuthi bekwenza kwesinye isikhathi kufika intombazane ithi iyangithanda konke lokho ngave amantombazane bengithanda namanje sangithanda kodwa nje ngiyawasaba ngicabangi angidlaleli nje ngakona. Okay, ngiyajabula mawuthi uyazibona ukuthi uyayidinga i-counselling because iminyaka iyahamba. Yes vele manje mhlambe ngenzeka ukuthi usafocusile encwadini usafunda mhlambe noma mhlambe usabheka umsebenzi noma uyasebenza, but ngeke uhleze umngaka uzokhula and uthola ukuthi abazali bazolindela umakoti balindele abazukulu, so zonke lezi zinto awukwazi ukuzenza kahle, azivele ziqhamuka emoyeni, zidinga isineke ukuhlangana nomuntu wesifazane ubone ukuthi umthandile then ubonakala ukuthi nawe uyakhula emsizweni bakho. So I think u-right kona ukuthi uqale nge-counselling mhlambe ekuhambeni isikhathi uzoba right. Ngiyathemba kakhulu noma kukhona abantu abathi mina i-counselling ayingisizanga, kodwa bakhona futhi laba abathi yes mina ingisizile. Izinto eziningi nje ngikwazile ukuthi ngizicindezele ngangavuma ukuthi zona zicindezele mina. So asike sithembe ukuthi mase sikubukhelile i-counselling wahamba uyohlala phansi uzobuya usitshela ukuthi uhambe kanjani. Mhlambe ke ngokwathisha ngiya-understand ukuthi uthe uyasaba, but akekho umuntu ofanele adlwengule and then mase eyakhululeka nje ahambe ngoba asazi ukuthi into ayenza kuwena usazoqhubeka yenze nakubani omunye. So ngiyacabanga ukuthi isijezo vele simfanele. So ekusabeni kwakho angikuhlohli but uhambe ucabangisisa kahle nangalento leyo because akufanele akhululeke ekweni wadlwengula emdala ke futhi okuwesi. Yebo. But ke ngiyabonga isikhathi sakho, ngiyabonga but ngiyacela ungafinyeleli kule mizwa le ethi ngadlwengula umuntu wesifazane so abantu besifazane ngisabafuni ukuthi ngifocus kule gender le efana nami. Ngeke kwenzeke, right? Angeke kwenzeke lokho. Okay, ngiyabonga kakhulu. Mbuka lapha ekhaya nizizwele nani ukuthi kuhambe kanjani and kungiphatha kabuhlungu ngoba mechaza ethi abantu besilisa uma ngabe bebika ukuhlukumezeka asekebeke babhekana nabo abanakwa, bayahlekwa, benziwa nje engazothi ibhola, kanti umuntu osilisa nawo umuntu unegazi, unemizwa, unayo yabuza ubuhlungu. So ngiyacela bandle iphele leyo ukuthi bona mabezo reporta ukuhlukumeza ababhekana nabo bahlekwe banganako, kodwa owesifazane mangabe ereporta yena
ungagxotshwa ngisho itoyitoyi even usuku lonke abantu balove nasemsebenzini nabo abantu besilisa nabo babantu so ngiyacela bafethu kube ukuthi iyanakekelana ayihethani kungabi khona basukunyelwa phezulu abanye bayahlekwa ayikho right lonto leyo ngicela masidinga usizo sonke silithole ngokulingana because sonke sahabantu asihlukanga kuyikona ukuthi nje khona ubulili besilisa nobesifazana but umuntu mayethi uhlukumezekile akusukunyelwe phezulu kubonakala ukuthi uzosizakala kanjani ukuze ayigcine right and ukuhlukumeza kwakhe meke ukuthi akasizakala angaze agcine naye esebona ukuthi into enhle leyo efanele akudlulisele kwabanye abantu noma ulaka lakhe alikhiphele kwabanye abantu abangenacala bangakaze baze benze lutho abangakaze baze basho ukuthi akahlukumezeke yena so ngiyacela bafethu ayinakekelane ngicela ungakhohlwa ukuthi usubscribe like ushare ngithina kakhulu bye